ithemba lami ngilibeka kuwe Jehova. Mawungangijabulisi naphakade, ngikhulule ngokulunga kwakho. Verse 2. Beka kimi indlebe yakho, ungophule masinyane, ube yidwala eliqinileyo kimi, indlu yezinqaba yokungisindisa. Amen. Beka kimi indlebe yakho, ungophule masinyane, ube yidwala eliqinileyo kimi, indlu yezinqaba yokungisindisa. Verse 3. Ngokuba wena uyidwala lami nenqaba yami, ngenxa yegama lakho uyakungihola ungiqondise. Verse 4. Uyakungikhipha enethini abangicuphe ngalo, ngokuba wena uyinqaba yami. Baba, nali izwi lakho nasekuseni uNkulunkulu wethu ongcwele, silalele lona uNkulunkulu wethu ongcwele, elithi izwi lakho asocela isinkwa semihlangeni mihle. Baba wethu ongcwele, nali izwi lakho athi uJesu umuntu angephila ngesinkwa kuphela, kepha nangalo izwi lakho. Ekuseni sisondela kulitafula lakho uNkulunkulu wethu ongcwele, siphuzise ngalo izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele, eswini zethu logobhozi lifula ngalo. uNkulunkulu wethu ongcwele, sisize uNkulunkulu wethu ongcwele, ethe ngezwi lakho liyisambe sephula amadwala. uNkulunkulu wethu ongcwele, isilungisise ngezwi lakho azobhala kahle. Jeremiah ehlele endlini yomumbi. Baba wethu ongcwele, singengebumbe esandleni somumbi ekuseni, reshape us and remold us. uNkulunkulu wethu ongcwele, ngalo izwi lakho Nkosi yamakhosi ekuseni. uNkulunkulu wethu ongcwele, mangasali noyedwa kithi. uNkulunkulu wethu ongcwele, lithi izwi lakho nezindlebe makezwe. uNkulunkulu wethu ongcwele, nansi izwi lakho ekuseni lizowa phakathi kwabantwana bakho, mahlale kithi njalo. uNkulunkulu wethu ongcwele, atobhala kahle, asodliza ngalo ubusuku nemini. uNkulunkulu wethu ongcwele, phinda ukhulume uNkulunkulu wethu ongcwele ngesitsha sakho sibekile phambi kwethu. Khuluma ngathi uyaqala uNkulunkulu wethu onamandla. Beka amazwi akho endebeni zomlomo wakhe, egameni likaJesu waseNazaretha sithwale ngalo izwi lakho ekuseni. Amen. Amen. Alibonge igama likaJesu. Izinto ezithu nje engicela sithi ubheka kuzona bese siyathandaza. Ngokuqala nje sifuna sibuke kancane umlando kaDavide. Alibonge igama leNkosi. uDavide wayesitha sikaSaul. Ayisitamela bazalwane. uDavide waba nenkinga ezalwa, isimo sakhe sibangasihle. uDavide nasebukhosini angena kubo kangenanga kahle, waba nama challenges. Alibonke igama leNkosi. Esukela uSaul efuna ukumbulala. Likhona enkozweni bazalwane. Ngifuna ke sibheke lento kafishane, then we pray phezu kwaleli verse. Lithi iBhayibheli ke uDavide ke mayikhuluma noNkulunkulu uthi uNkulunkulu, oh Lord, I put my trust. Amen. Let me never be ashamed. Alibonke igama leNkosi. I put my trust in you. Let me never be ashamed. Mangingabi sehlazweni. Alibonke igama likaJesu. Ngibeka ithemba lami kuwe. Nikhona bazalwane? Nikhona makholwa? Lento yokuthi ene mawumzalwane, alibonke igama leNkosi. Bazalwane banamhlanje banayo into yokuthi babe nento abazoncika kuyona ekukholweni kwabo. Banayo into yokuthi babe nento abayithembayo enye endleleni yabo. Alibonke igama leNkosi. Banayo nento yokuthi umuntu osekholiwe esemazi uNkulunkulu kodwa kube khona izinto azithembayo. Alibonke igama leNkosi. Siyabingelela sisinomthiye igama likaJesu. Amen. Ngakizona bazalwane, ake silikhuluma iqiniso bazalwane. Abazalwane banamhlanje bathi bemkhonza uNkulunkulu kodwa babe nalo into abayithembayo endleleni. Kodwa le ndaba kaDavide, iBhayibheli uDavide wathemba uNkulunkulu ngenhliziyo yakhe yonke. Ake sithi amen. Wathemba uNkulunkulu ngenhliziyo yakhe yonke. Likhona enkozweni bazalwane. Lento kaDavide ethi, I put my trust in you, oh my God. Let me not be ashamed. Mangingabi sehlazweni. Nikhona bazalwane. Let me not be ashamed. Lento kaDavide yokuthemba uNkulunkulu bazalwane, yokunikela inhliziyo yakhe nokuphila kwakhe konke uNkulunkulu, kwamenza uDavide ubukhosi bakhe baqina kakhulu kunaqala. Nikhona bazalwane.
bamenza uDavide waba umuntu ongafani nabanye abantu. Azathi obhala kahle athi uNkulunkulu lolu ngowenhliziyo yami. So uDavide ithemba lakhe laba nguNkulunkulu. Yonke into yakhe yayinguNkulunkulu. Ngamamazwi uma uDavide wayephila, ukuphila kwakhe kwakuncikiswe kuNkulunkulu. Ayikho indlela uDavide ayikholela ukuthi ayingaba isiphephelo sakhe ngaphandle kaJesu yedwa. Ngikholwa bazalwane. Amen. Ngicela ukuthi sibambele nje ukuthi bazalwane uSathane in these days wenza abazalwane bangamthembi uNkulunkulu abamthandazayo. Abazalwane bakulezi insuku, they don't trust in God. They are just like abantu angabalandela uNkulunkulu, followers of God, followers of Jesus. Ngikholwa bazalwane. They are not in Christ. Abafuni ukuba kuKristu. La khona bezothi noma ngabe kuthiwa ngiyahlaselwa kodwa ithemba lami linguJesu. Ngikholwa bazalwane. Amen. Lento yokuthemba uNkulunkulu noma kuthiwa izimpi ziyakushaya, isho ukuthi uNkulunkulu naye ukwethembile emhlabeni ophila kuwona. Ukuthemba uNkulunkulu wenza uNkulunkulu akuthembe kulo mhlaba nje ophila kuwona. Ukuthenjwa uNkulunkulu wawena uthenjwe. Ngikholwa emozweni bazalwane. Lento ukuthi uNkulunkulu akwethembele ukuthi wena umethembile, inkulu kabi leyo. You trust in God and God believes in you. God entrusted you because you entrusted in God. Ubethembile na uNkulunkulu kwethembile. So once wathemba uNkulunkulu, uNkulunkulu uyakwethemba. Akwethembe phansi kwabantu, akwethembe nasemndenini wakini ukuthi uma khona into afuna ukuyenza emndenini wakini uyoyenza ngawe. Uma khona into afuna ukuyenza endaweni yaseThaswethu uyoyenza ngawe. Once uNkulunkulu wamethemba noNkulunkulu uyakwethemba. Ngikholwa bazalwane. Amen. Lento yokuthemba uNkulunkulu ukuthi Lord ayikholwa ukuthi engiyoba yilona engiyolwenza ngaphandle kwamandla akho. Kusho ukuthi wena you are not relying into your own strength. Lithi iBhayibheli ungenciko kwakuqonda. Rely not into your personal understanding. Lithi iBhayibheli mazisene ezindleleni zakho zonke. Uma umethemba uNkulunkulu noNkulunkulu uyakwethemba. Awutheni makhelwane ukuthi na uthembe yena na ukwethembile. Awutheni makhelwane mawuthembe yena na ukwethembile. Kuba ingozi ke uqhamuka sowukhala uNkulunkulu kodwa inyathelo zakho zitsho noma ethembanga yena. Mase usenkingeni soqala soya uNkulunkulu baba unginede nasi isimo singishaya ube soqhamuka sozokhala uNkulunkulu kade empilweni yakho ungazange umethembe kuzo zonke izinto zakho. Once wamethemba uNkulunkulu uthembekile ukuba akusize simone obhekana naso. Asikho isimo esiyongibozela, asikho isimo esiyolwa nawe, asikho isimo esiyokwahlula empilweni. Mawuthembe lo mdala wezinsuku omiphakade alibonke igama lenkosi. Mawuthemba uNkulunkulu impilo yakho ngeke inyakaziseke. Noma intonyelwa nawe ngeke wehlule. Ngoba unamandla, uthembele uNkulunkulu unamandla. Amen bazalwane. Amen. Ngicela ungifundele verse number 2. I trust in you, O God. Don't put me into shame. Ngiyakwethemba Nkosi ungangifaki ehlazweni. Ngifisa sonke sibe nalento ethi I trust in you, my God. I know you never put me into shame. Angeke ngibe sehlazweni empilweni yami. Mangiqala u2025 next year, uNkulunkulu uyongikwenza izitha zami zikhothamela impilo yami. Uyokwenza bonke abangizondayo bangithande. Uyokwenza bonke abangangifuni bangifune. Uyokwenza nabantu abavale impumelelo yami ngo2024 ukuthi impumelelo yami ayiqaqeke, izinto ebeyiboshiwe zempilo yami ayiqaqeke. Yonke iminyanga ebeyiboshiwe empilweni yami ayivuleke. Izinto engenzeki kumuntu uNkulunkulu esimthandazayo ziyenzeka. Ayikho into engenzeki uNkulunkulu. If you believe in God, God will trust you for his work. Uma ukholwa uNkulunkulu, uNkulunkulu uyokholelwa kuwe. Uma umazi uNkulunkulu, noNkulunkulu uyokwazisa. Ake sithi amen. Ngicela ungifundele verse number 2 khona lapho. This is a prayer of a man who trusted God. Umuntu okhuleke emethembele uNkulunkulu ukuthi Lord, beka kimi indlebe yakho. Ngilalele. In other words, mawukhuluma uqale kuze uNkulunkulu before kuze umakhelwane wakho. Wena ukhuluma nje wena qale kuze uNkulunkulu before kuze abathakatha abathakathayo. Before wena ukhuluma mawuzokhuluma nje indlebe kaNkulunkulu ilindele every word that you speak in your mouth.
uNkulunkulu ulinde noma liphi izwi elikhuluma emlonyeni wakho lithi iBhayibheli beka kimi indlebe yakho uNkulunkulu indlebe zakhe zikulalela. Listen to this. Uma kuthiwa God uthi uNkulunkulu uthi beka kimi indlebe yakho ulalele konke ukukhuluma kwami lokukhala kwami. Kusho ngamazwi wena uma ngabe ngaqhamuka inyoka la uke esontweni. But God will be always next to you. Ebheke ukuhamba kwakho nokukhala kwakho. Uma ngangongoza igebengu ebhekene endlini yakho, indlebe zikaJehova zikulalele. Uthi Nkosi ngikhumbule nako kufa kusendleleni yami. Nikhona enkozweni. Ngiyabona lento ukuthi uNkulunkulu akabeke indlebe yakhe. Haleluya. Siyala abazana abanye abangena izandla siyabingelela. Amen. Amen. Ngizwa mazalwane ngicela ningilalele. Amen. Beka kuwe, beka kimi indlebe yakho. Beka kimi indlebe. So kushuthi wena mawukhuluma useteksi noma imoto ingafuna ukuphenduka. Uma kukhona wena wakhuluma uNkulunkulu uzokulalela. Lo moto mangabe ufuna ukugingqika ngeke isagingqika because wena indlebe kaNkulunkulu iseduzane nawe. Wena uNkulunkulu uyakulalela. Ake lithi amen bazalwane. Lento ke ukuthi uNkulunkulu uyakulalela kusho ukuthini? Kusho ukuthi empilweni yakho akekho omunye umuntu oseduzane kwakho ngaphandle kaSomandla. God is next to your life. God is next to you. Inyathelo nozinyathela noNkulunkulu unyathela la unyathela khona. Mawukhuluma la ukhuluma khona nezulu liphakathi. Na uhlaselwa izitha nezulu likubunganyele. You are not alone, you are not living, you are not living your own life, but uphila ukuphila ukuhamba noNkulunkulu. Alibonke amalenkosi. Amen. Mandayi liyabashanda. Hallelujah. Amen. Ukuhamba noNkulunkulu kwenze ukuthothele nabathakathi nje. Abathakathi they will obey, they will listen, they will respect you because noma bethakatha ofele bazi about how you are not a type ethakathekayo. Awuyona le type nje ebambeka kalula. Noma ngathi abaqupha ngani awuqupheki ngoba khona uNkulunkulu ohambweni lwakho. KunoNkulunkulu endleleni yakho. Umuntu ohamba noNkulunkulu akafani nomuntu nje kodwa umuntu ohamba noNkulunkulu uyavikelwa uNkulunkulu. Umuntu ohamba noNkulunkulu uyathwalwa uNkulunkulu. Ake sithi amen. Amen. God will carry your life and God will protect your life. Amen. Tell ungifundele verse number 3. Ungophule masinyane. This is what we call when you get uma ungena emgodini. Isho njalo iBhayibheli ethi uJeremiya mkhipheni uJeremiya emgodini engakafi. uNkulunkulu uyocreate indlela ukuthi khishwa kulo mgodi ofaka kona abantu. Angazi ukuthi ngibone umgodi izinto ezifuna ukufaka kuona. But God will create a way ukuthi wena wephulwe kulesi simo noma kulolu giba bakubophele lona abantu. Lento ukuthi uNkulunkulu athi uDavid ungophule masinyane kusho ukuthi God uNkulunkulu uyoba lidwala lohambo lwakho. Ebazalwane benazini ukuthi kuyena uNkulunkulu wesonto lelesikulona lesihamba naye. He's not a God of a church, he's a God of your life. Amen. Akayena uNkulunkulu wendlela la nihlangana khona nithandaze khona kuphela. Kodwa uNkulunkulu wefamily yakho, uNkulunkulu wempilo yakho, uNkulunkulu weingane zakho, uNkulunkulu weingane zengane zakho, uNkulunkulu uhambo lwakho, uNkulunkulu wempilo yakho, uNkulunkulu wempumelelo yakho, uNkulunkulu will set your life, he will deliver your life. uNkulunkulu ayonke into ethinta wena when ufika isitho noma kuthiwa usathane uhlohla yiphi inhlobo umqibisholo uzokubulala izulu lizoma nawe. Amen. Ikhona nibazalwane. Amen. uNkulunkulu wethu uNkulunkulu yasazi isimo nezinto oyilwayo nje. Lezinto oyilwayo empilweni yakho uyakwazi. Never ever think ukuthi uNkulunkulu akayi understand into oyilwayo. He knows even wonke ama problems that you are going through. Asithi amen enkozweni. Amen. Akekho umuntu ohamba noNkulunkulu okhonza uNkulunkulu othemba uNkulunkulu uNkulunkulu aniyekelele nje abe impilo yakhe ibe naked phambi kwezitha zakhe. We are highly favored. You are covered by grace of God. Sithwaliwe sibanjwa umusa kaNkulunkulu. Asambi sodwa kodwa khona esamba naye. Asiphefumuli sodwa kodwa khona indoda engaphezulu kwethu asithwele.
Amen. Ake sithi amen enkonzweni. Amen. So amademon when they are plotting against you, ingakho lithi iBhayibheli ethi uDavide, izitha zami ziza ngomgudu owodwa, and God scattered them with 7 channels. Lithi iBhayibheli uJehova uyayihlakaza ngemigudu ewu7, zihlakazeke siye sone ngala, singaze siye sone ngala, nesinye sone ngala. uNkulunkulu uskatharisha nabantu abahlangana ngegama lakho abahlakaze. Angani menze khona nenkosi. Amen. uNkulunkulu uhlakaza nezitha zakho lezi ehlangana ngawe ungekho, uNkulunkulu ayihlakaze. Amen. So that is why uDavid he write in the Bible, my Father, I trust in you, O God, don't put me into shame. Lord, help me, oh God. Put your ears into my prayer, listen into my prayer, listen into my voice, listen into my cry. Lord, lalela ukukhala kwami, lalela ngisho umthandazo wami. Kunezinto engenzeka uma ungamethembanga uNkulunkulu. Believe in God with all of your heart. Trust in God with all of your mind. Believe, call on uNkulunkulu ngenhliziyo, call on uNkulunkulu ngomoya wakho, call on uNkulunkulu ngayo yonke impilo yakho, call amandla kaNkulunkulu. Believe in God's power. Tshela umakhelwane, believe in God's power. Amen. Amen. And there is no way bazalwane la uzophuma khona uzophunyuka khona. You know, demons are so strategic. Demons, they are plotting so many things against us. Amademoni ahlelela day by day ukuthi asiqede. But when we believe in God's power, when we believe in God's presence, sikholwa uyena. Even if you don't have the time to pray, even if awunaso isikhathi sashakarabasanda, but when you believe, when you trust him, he will always be on your side. Amen. So once waba sesayidini lakho, no devil in hell, no demonic forces shall stop you, because usesayidini lomuntu onqobayo. God will always conquer your enemy. Alibonge igama likaJesu. Now uthi-ke, be my rock, ngicela ube idwala lensindiso yami. Ngicela ufune verse number 3 once again. Ngokuba uyidwala lami nenqaba yami, ngenxa yegama lakho uyakungihola ungiqondise. Ulidwala lami nenqaba yami, ulidwala. Utshela umakhelwane ukuthi uJesu ulidwala lakho nenqaba yakho. So uzakuhola akwenze njani? Akuqondise. Lento yokuthi God is your rock. Amen. Of your refuge. Nikhona bazalwane. Kusho ukuthi uNkulunkulu, he is the rock of your life. Umuzi wakho ngekuthakatheke. Umuzi wakho ngekungenwe amasela, ngekungenwe imimoya, ngekungenwe amademoni. Because your God is the rock of your life. Ulidwala lempilo yakho, ulidwala lomuzi wakho, ulidwala lohambo lwakho. Ake sithi amen enkonzweni. Ngicela umzalwane wedwa phethe ithawula nje ngitsheleke nje. Amen. He is the rock of your life. Ulidwala lempilo yakho. Amen. Ngicela ukuthi utshele umakhelwane ukuthi uJesu ulidwala lakho. Tshela umakhelwane ukuthi uJesu ulidwala lakho. Ngicela uphinde ungifundele verse number 3. Ngenzela ukuthi bayithole le ukuthi uJesu uzokuthwala. Ngekuwele wena uyidwala lami nenqaba yami, ngenxa yegama lakho uyakungihola ungiqondise. ngenxa ilakho libazane sibambene ngoba uma uhamba ngokuhlakanipha kwakho ngeke uthi ku2025 uwele noNkulunkulu. Ngeke uthi 2025 uwele nobani? Uma khona izinto osebenzisayo wena thina singasebenzisa esikolwayo, thana lezi zinto osebenzisayo zona zikuthwalile. Ngoba njengoba sila sikholwa uNkulunkulu, ngicela ihlale phansi lo msindo walengane zami. Amen. Ngenxa ukuthi uthembe uNkulunkulu kusho ukuthi uzophumelela ngubani? uNkulunkulu. Into zakho ngo2025 zizolungiswa ubani? uNkulunkulu. Uma ufuna umsebenzi my brother, ubani ozokunika umsebenzi? uNkulunkulu. Uma ufuna into zakho iqaqeke la iboshwe khona ngamadimoni, ubani ozoyiqaqa? uNkulunkulu. So uthi ke uNkulunkulu lidwala lami, ngihole, lead me, guide me. So God will guide your life, God will lead your life. Angeke uthi uholwa isandla sonamandla, uholwa umuntu ohola uyiselwa vula amanzi, avula ulwandle phakathi, odabula phakathi, bese kushiya nje usesigangeni wedwa. Never. Uzonqoba wena. Uma kanoNkulunkulu khona abantu akabahola, wabaholela empumelelweni, wena uzosala kanjani?
wabaholela empumelelweni, uzosala kanjani? Na uzonqoba mos. As long ukhoholwa indoda enqobayo nenqobile. Ngeke wena ube sahluleka uthi esebenqoba. Ngeke wena ube ifeyila uthi eseyiwina. Uma uthi esenqoba wanqoba ithuna, na uzonqoba yonke into okufeza kuwe. Uzonqoba ngeke ufeyile. You will never be a failure anymore. Amen. Amen. Noma ngabe kuthiwa intoni ezokukhahlameza ezokuqeda ithemba lokukholwa kwakho, leyo nto ayinamandla ngoba khona hola wena. Usho njalo uDavide, lead me, oh my God. Guide me, guide my spirit, lead me, my Lord. We need God to lead our life for 2025. We need God to guide this church in 2025. Sicela uNkulunkulu asole. Asole uNkulunkulu asole. Hayi bakasole uSomandla bazalwane. Hallelujah. Amen. Akasole. Yeah, akasole. Akasole uNkulunkulu. Because masilela sibone niyabona. Makufika abantu ebusuku bezohlasela umuzi wakhe asibone thini yena uyabona. Makufika abantu begibela imfene begibela imshanele ebusuku asibone kodwa yena uyabona. So God can see anything, everything that is happening in your place, in your premises, that you will never lack the protection kaNkulunkulu. God will always there on your side. God will always defend your life. God will always defend your house. Amen. Amen. We need to know ukuthi let them to call it's not a child's game, it's a life commitment. A very unique and it's a life commitment. It's not a joke. Never ever come to conza no. It's a no conza with divine appointment. You say, uyohlangana noNkulunkulu, uzoxoxa noNkulunkulu, niqhubeka nohambo ngoba mawukhoza uqala uhambo noNkulunkulu. Mawuqala uhambo noNkulunkulu, then God will lead you. uNkulunkulu okhola ngeke bazalwane sesimthandaze kangaka sesimkholo kangaka. Asiyeke, angeke bazalwane. Ngeke makholwa ngeke. Sesimkholo kangaka lo uNkulunkulu asiyekelele. Angeke ungavuma ungavumi nangivumi. I know the one ngiyamazi engimkhonzayo. Sonjalo uJobe. Sekuthiwa lo uNkulunkulu wakho bese uyaphela emhlabeni. Uthi hey no man imani ngiyamazi umhlengi wami uyaphila. Oya kungikhulula. Wena ukhulula ungangena sogibeni ukhululiwe. Ukhulula ungangeni naso nakunoqhaka abantu abacuphile ukuthi ungaphumeleli ukhululiwe. Hallelujah.